idlamlenze ngoba niyibona-ke lapha ey'thombeni ohambeni lwayo luya kuma-Grammy Awards e-USA, California. Usebuyela-ke ihlandla lesibili ngoSepthemba wayile nakho uThibela naye ezothatha unkosikazi wabuya wazoxhasa umfowabo, sephinde uyabuyela kulokho-ke eseyoba isimenywa-ke ngendlela abameme ngayo. So u-enjoy nje i-life uKhuzani, kuningi adlule kukhona, ziningi izinto ezenzakalile. So ukurefresha nje ingqondo, wenze ezinye izinto, ingabi overcrowded. Leyo break leyo ayidinga, izinto ezenzakalile December, ukudlula kwabantu, iy'ngozi zey'tekisi, abantu abeze emgcagcweni, kwaba nenkinga enkulu abesibhicongo, gogo wakhe bemkhulisa, umakaThibela. So izinto ey'njengalezo umuntu uyayidinga, just ukuthi nje i-focus ibe kwenye indawo, engagcina umuntu esephithelwa yikhanda. Kuyajabulisa kakhulu ukuthi uKhuzani uyile le wazi-enjoya and futhi uyazi-enjoya ngampela. Siyazi ukuthi kunabantu abazalwa bathakathi, abazi ukuthi abantu bazalwa bathakathi, iy'ngane zabathakathi. Ubona ngama-comment, ubona izinto eziy'bhalayo, ubona izinto eziy'khulumayo, ubona nje ngendlela ezinengashela ngayo into, ubone ukuthi ukuthakatha kubo kwalezi ngane kunaney'mfebe futhi amangubo ezaziwayo nje futhi nanokuthi y'hlalaphi, futhi uyasola kunaney'lwane ey'thize zokuganga. The way abangafuna khona nje ukwamukela into ukuthi hhayi uKhuzani uyenzile into, uhambile, ule. Angithi nathi ukukhuluma kakhulu ulanda njalo. Uma sehamba-ke sethi sengile sekubuhlungu kakhulu, manje-ke asazi ukuthi yini eniyifunayo. uKhuzani uzi-enjoyela nje impilo yakhe, uzophinda abuye futhi. Hhayi ukuthi usahambe unomphela sangaze nikhulume kangaka, nqakisana, niyaphikisana, hhayi. Uyabuya nje laphana, uhambile nje isikhashana, uzobuya futhi nemicimbi le aqashwe kuyona, uzoqhubeka nje ayosebenza kahle kamhlophe nje. So isikhathi sakhe umfowampunga lesi, le album yenza izinto ey'bukwayo, naye I'm sure akakholwa ukuthi uye okhiphe le album enzima kangaka, nabantu ngendlela abayimukele ngayo akakholwa kahle. Mina ngakakholwa ukuthi le ndoda ithule nomsebenzi omuhle kangaka. Sonke sesikhathi uthule nje, uyasho ukuthi one day ngizobakhombisa khona umsebenzi engiwubekile engiyowukhipha, ngoba angicabangi i-album avele ayicabanga ngesikhaleni. Unesikhathi uKhuzani ayicabanga le album. So enjoy ngendlela enjoya ngayo, uyakudeserve, usebenze kakhulu kakhulu kakhulu. Dlamlenze i-support uzoyiqhubeka uyithole kubantu bekukhombisa uthando ngaso sonke isikhathi. Nawe lapho ohamba khona wazi ukuthi bakhona abalandeli bakho bawuthanda umsebenzi wakho, nawe bakukhonze kakhulu.